What's up, guys? You're watching Depin Online Podcast, the number one podcast in KZN, if not the world. DOP. Yes, guys. I've got a few things doing for we aina out. I can see good normally low of Mozayo. Then I think we should be maybe talk about that as well. Ngoba abanye abantu izinto izinto bayibuka ngenye indlela, then maybe they blow it into or maybe out of proportion. Yeah, so I've got three issues that I want to address. Ile podcast, and then the issue yama paper lawa seviwe, and then the last issue is about the last interview I did with someone who has worked with the biggest artist in Johannesburg. Okay. Firstly, ngicela ukuthi nje ngintshele ukuthi kuleya podcast engayenza, that was long time ago, number one, and also ngangivele ngiyidinelwe, and two, everything that I said there akuthi ngangiqamba amanga. I don't regret anything. Yabo, it's just that number sengiphumile kule nto ngicabanga ukuthi hayi nalaba bathi ngangenze kubona leya podcast ngeke basayifaka, then nabo mase befunela ama likes abo, I don't have any control of that. Yabo. So iphumile ke nayibona ke nangithuka ke ku social media. It's just that abantu abathuka nayo most of the time abakazi babe secathulweni zakho. Yabo. Ungangithuka noma ngayiphi inhlamba. Yabo, ngiyabona sekungena nabanye bebakhulumela abanye, yabo, abangena indaba abangahlangene nazo. Yabo. But it's fine. I don't care noma ungangibiza ngani, yabo, because awukazi ube la ngikhona. Yabo, awuzange uyibone le experience engayibona, awuzange utreat ngalendlela engangitreatwe ngayo. So you have a right now ukuthi ungithuka ungitshela ukuthi ngibhitha nginomona, all those kind of things. I don't give a fuck. Yabo. It's just that izinto ziyenzeka emhlabeni, and then mesezenzeka abantu iqiniso liyababa. Yabo. So lento bengizama ukuchazela nje guys ukuthi it's a long time nambe singakhohlwa yona, and then ke isabuya ke vele ke internet ayikhohlwa. Ayo, what's up everybody? Guys, don't forget to get those tickets. We got a comedy coming up ngomhla 6 August. Izobila phana ePinback Jazz Lounge next to Zive Restaurant Buffet 2. The lineup is dope. It's the Pinback Comedy Show, guys. Every first Thursday of the month, we're going there. So see you there. Amatikiti out to, I think 180. Yes, but out 250 at the door. So guys, you can come along. There's a lot of things that we need to talk about. I'm so excited. I can't wait to see Depin Igcwele Laphayana. A Pinback. Yes, Pinback Comedy Show is back at the Pinback Jazz Lounge. See you on the 6th. Buffet 2 amatikiti at Web Tickets, Naga Pick and Pay, or you can get them at the door. Thank you so much. See you there. Yeah. Isazophinda ibuye futhi ngelinye ilanga should anything happen. Yabo. Mhlawumbe mekhona into ezokwenzeka kumina mhlawumbe embi noma enhle, they will always bring that thing up. Yabo. Because the internet ayikhohlwa. Yabo. So I'm not sorry. I'm not saying I'm looking for forgiveness. No, I said it. It was long time ago. Angisekho kuyona, anginandaba nayo. That's why ungayitholi kuma socials wami, ungayitholi DOP, ungayitholi nje anyway. Because it's something that I did nakhona yenzela le good. Because sengathele I don't want to associate myself nezinto ekuthiwa no negativity. Because I became this guy who beat her and so no more than abantu aba successful. Yabo, which is not true. Yabo. Mina nje Vietnam nginabantu engibasizile empilweni abangipraiseayo. Nginomndeni ongithandayo, nonkosikazi abangani bami abalimela iqiniso ngami. Like njengawe nje. Yabo, njoba nawe ukhona la uthandwa khona, bakukhonza khona. Yonke into yakhe ukubona i-right. Nami I'm the same guy.
nanoma ubani futhi engingazwani naye ngiyazi ukuthi unabantu bakhe naye bamthanda kanjani njengoba bengithanda nami yabo. So let's make it clear ukuthi into ongathi ungayenza kumina uzucabanga ukuthi ngeke ngikwazi ukuyenza kuwena yabo. Asikho lapho manje sikwenye situation ukuthi fanele ngabe sakhulisana, fanele ngabe manje salekelelana, fanele ngabe manje siyazwana, fanele ngabe manje umuntu ubheka into yakhe nomndeni wakhe, but hey khona inqwabe ebusy ingena indaba ezingazazi yabo. And ngendlela ingena ngayo nayizamela ama likes nayo at the same time yabo. So akusizi ukuba impempe la ku social media kodwa uthola ukuthi wena awukho right emoyeni edladleni, even financial awukho right, but ubhizi uhambe udefendana nezinto ongazazi yabo. Like ungaze udabuka umlomo nje ukhuluma into ongazazi. That's number one, okay? Bese kube le issue le elokhu circulator ukuthi have been saved amaphepha by omeli ba Mr. Cut. I'm saying Mr. Cut because kuyona incwadi lephana ithe ngaphinde ngikhulume ngegama lakhe yabo. So I'm trying to do that as well. Siyazi nathi umfethu is a very successful businessman and sesiza abantu abaningi inqwaba nje mfethu abantu abasizile and iziningi izinto azenzela umphakathi. So mhlawumbe kusuke kwazakala ngenye indlela mina ngithi ngiyakhuluma bese kuba igama lakhe lokho lithinte kanjalo. But mina sengichaze ngalo this because maybe naye usebenze nabantu abaningi eSouth Africa, especially KZN Durban yabo abavelile ngenxa yakhe. So kuyenze ukuthi mesikhuluma thola ukuthi interview umuntu siyambuza ukuthi uke wasebenza nobani uzothi usebenze naye, then we'll have to have a follow-up question, usakhona awusekho asho lokho kushoyo. So akuyona lento eniyenzayo manje ngathi seqatshene kuya kuliwa angazi kanjani naye uthi uyayivikela yabo. So I understand nami indlela ayenza ngayo, it's okay yabo. Maybe what I need to do is to focus to other people, but I wasn't even focusing on him yabo. It's just that every time mekhuluma music igama lakho lizovela yabo. So now abantu manje they are blowing this thing out of proportion as if mhlawumbe kuyaxatshana. No, ubecela nje space ukuthi mhlawumbe ngizama ukuthi mengikhuluma ngalifaka igama lakhe njengoba ngenza njengamanje yabo, angilifakanga yabo. And so vumela umthetho uthathe ikhozi yawo yabo. If kuthiwa ngithule ngizothula, but I'll keep on doing my job because DOP is here to promote abantu abenza kahle and nabantu futhi abangenzi kahle sizobaveza and sizoveza konke okuhle nokubi. But ke if ukuthi mhlambe ngiyazama ukupromote then mhlambe igama lakho mase kube ngazuthi ngiyahlambalaza, ayike ngingasho nje ukuthi I'm sorry, ayikho into nami engayenza yabo. I'm not gonna put pictures or anything yabo. Ngifuna nje sizwe kahle lento lena because there's a lot of things coming up with the OP, like ziningi izinto so exposure, ziningi izinto sokhuluma ngazo, baningi abantu soba promoter, maningi ama channels asazovuleka lana yabo. I just want to address these issues nje ukuthi yazi sometimes ungawazi social media ugcina usu end up lose everything yabo, ngoba uthi uzama ukuthola ama likes yabo noma ufuna ama comment yabo, which is even ngawazi ukusebenzisa social media soba inkinga. That's what I'm saying. But anyway, sengidlulile lapho, I'm okay. Out yami sikhulumile naye eceleni washi akushoyo. I mean, I think I'm fine and sazohlangana nje endaweni kube mnandi kube right, ayikho into engaze kuthiwa kuyaliwa nje kuyona yabo. So kuleyo ndawo nje bafethu ningasho nikushoyo kuma social media, and also I don't care. Kodwa nje mina into engifisayo niyenze ukuthi nisubscribe to my channel, the DOP Durban Online Podcast. Ningakhohlwa ukushare comment or maybe ni like ni share nama video. Now, here's another issue. I recently interviewed someone
igama lakhe bengicatha uPat Stoll, I think. Yeah, he's a good guy. Uyangikhiphela amaphepha obufakazi and afuna ukuthi si-interview, yabo. Amaphepha abomeli, amaphepha enkampani, yabo. So I was like, yeah, okay, let me just do this interview because this guy he's been asking for this interview for a long time. So now I'm batting him zero. So like, let me just go on because now engikhombisa amaphepha if ngathi mhlambe ama-facts noma i-evidence noma ngathi mhlambe into ebambekayo. Then siyenza the interview, and then after interview I get a call from some lady at Johannesburg. I need to take down the whole episode, yabo. And get me now why it's a defamation of character, and also we are dealing with a very big artist, yabo. Somehow I felt like we are undermine ukuthi my podcast, maybe it's a small channel, yabo. Then I realized it's okay, yazin. Let me call my lawyers now. Let me just find out, is there anything wrong here? Yabo. Then I get a call back to no. Mina ngi-interview umuntu ongazange ngimmeme. Even noma kuthiwa ngimemile, but everything was said, be sure ilo muntu. Yabo? Using my platform. Mina the only thing I need ukuthi bona the professional or maybe the biggest artist, they can come around or come to me or come to my show. Bazosho ukuthi lento eshiwe lo muntu lo ayikho kalama facts lawo. Now usizwe siyangithreatenisha ukuthi ene uzongisuwisha stuff like that. I'm like, noma ungangisuka mfethu uzotholani ngoba mina I did nothing wrong mfethu yabo. Mina I just interviewed the guy and the guy is very frustrated because sebemshaye kakhulu and it's been a long time ezama ukulwa le mpilweni. And bangaka ama podcast asewahambile efuna le answers. Only you khetha le yami ukuthi ngoba incane izozama ke manje uzongisabisa, and then you want me to do what after that? Because even noma ungangivala mina lo mtita lo usazoqhubeka mfethu enze lama interview, yabo. So guys, iDOP isaqhubeka and asincithizi futhi sazokhipha okuningi. Ngibonga kakhulu abantu abasubscribe to my channel. Ngibonga kakhulu abantu abangikhuthaza ukuthi ngenze umsebenzi omuhle, nalabo abangi-advisayo, even nalabo abangidespiteayo bafuna ungibona ngwile. Guys, you're doing a very good job, yabo, because you make me stand on my toes and make sure that each and every day I beat you. Each and every day, whatever you try to ukuthi mhlambe ungibukele phansi noma and take away my isinkwa sami or whatever you call it, I came back 7 times. So guys, stick around because kusazofika kakhulu. I would like to hear some comments from you guys. What do you think about indaba yalo mfethu lo kaSamuel kubani uSan L, ngazi uSan L, ukuthi khona imali ayirobha kubantu mfethu ufuna imali yakho, or indaba ya Mr Cut ukuthi angihlukane naye, yabo. But mina ngiyazi ukuthi ayikho into wrong engenzini, yabo. But izinto nje as a podcaster and an online creative, ngingavele ngithi nje news agents. Ngisazowathola kakhulu lamaphepha engiwatholayo lawa aqalayo ukungena manje, yabo. So guys, stick around. Hopefully this makes some sense and keep an eye inkunga khona ne clarity kanjani. Yasikodwa ngathi noboya obhedala ngoba ke mnqumile nje lo boya manje. Manje ngiyakhuluma bavela ngaloma mfethu kubeka kanjani. But anyway guys, thank you so much for sticking around. You're watching Basement buka bayithatha ke Basement ngentshela. You're watching Durban Online Podcast, DOB, the #1 podcast in KZN, if not the world. Sibonana lapha in the comment section. Thank you.